kungiletha intokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Ngiyasithokozisa ukwazi ukuthi sikunikeze ulwazi esinethemba ukuthi liyakwazi ukwelekelela. Igama kuPastor Nick. UNkulunkulu kulonde kubusise. Mawumusa kwi-channel sicela usubscribe bese like le video leyo. You can also become a member khona link ongayisebenzisa lokho kuyokuvumela ukuthi ukwazi ucontribute at least ngo-R9.99 every month. But futhi unesifiso sokubona i-channel ikhula, unesifiso sokuzwakalisa ukubonga ngesikwenzayo, you can also use the account to contribute. Unonjabulo Dlamini uthi amen pastor, kusho ukuthini uphupha ukhiye but ungafiki emotweni oyalelwe yona uhambe uyibheke bese ubonise ngathi uphukile kodwa isihlebo sakhona naso sasiphethe uhambe bese ubonisa ngoma zecula zigida. So sizokhuluma la ngesikhiya kakhulu ngoba sike sakhuluma ngesikhiya before but sikhuluma ngesikhiya esiphukile. Asesithi thina okokuqala uma uphupha nje ukhiye uphawu olubi uma ukhiye wephukile lungasho ukuthi usuke uzophuthelwa noma ulahlekelwe yithuba elihle futhi ebelingaguqula impilo yakho. 2 uma uphupha ukhiye uphawu olubi uma ukhiye wephukile lungabe lusho ukuthi uzohlangabezana nezithiyo, ubunzima noma ingqinamba nezinkinga ezizodala ukuthi ungakwazi ukufeza izifiso zakho. Yabona? 3 uma uphupha ukhiye uphawu olubi futhi uma ukhiye wephukile lungasho ukuthi ungase wehluleke ukuthola izimpendulo ezifanele futhi osidingayo empilweni ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo. 4 singabe sithi uma uphupha ukhiye uphawu olubi uma ukhiye wephukile lungasho ukuthi kumele mhlawumbe ukhuleke ngoba izitha zakho azifuni uphumelele futhi zikume ngezigadlo ezizovimba intuthuko nenqubekela phambili. Kepha ke okwesihlanu singathi thina uma uphupha ukhiye uphawu olubi uma ukhiye wephukile lungasho ukuthi wembethwe mhlawumbe amandla edlozi okungenzeka njengamanje asevala impumelelo yakho ngenxa yokuthi mhlawumbe sekunesikhathi ungalaleli ubizo. Yabona? Sivala ngokuthi number 6 usuphupha izangoma la uphawu olingelo ube uma ucula futhi zigida uma zicina uma zigida lo ngachaza mhlawumbe ukuthi unobizo lobungoma noma ke kungenzeka omunye wehlobo zakho onobizo lobungoma. Kodwa ke ukusummarize ukuthi ngenxa yokuthi unayo le ukhiye usuphukile kweqhiqo ubona izangoma okungenzeka lento isho ukuthi mhlawumbe wena lo wembethwe ilamandla kodwa mhlawumbe aseqala ukuvala izinto empilweni naseqala ukwenza ukuthi izinto zingahambi kahle nento mhlawumbe kufuna ulungise lezi simo sikamoya noma lesi simo semimoya noma lesi simo sokwembathwa yileli hloso. Yabona? Siyabonga uNkulunkulu akho lonke kubusisa.